Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Selithelekile iqeqebana lokuqala labesilisa abaseningizimu Afrika kulabo abagcine sebeyithola bephakathi empini eqhubeke Ukraine abebesuke kuleli bethenjiswe ukuthi bazoqeqeshwa ukuze babe ngabaqaphi. I never gave any instructions to anyone to go fetch the dockets from KZ and bring them to Gauteng. Iphini lomkhuzo wamaphoyisa kuzolonke elisamisiwe uLieutenant General Shadrack Sibiya utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi ukuhlakazwa kwe-PKTT akuzange kufinyelele kuye kanye noJenene Fani Masemula njengodaba ababengalwazi. 2 females aged 25 and 36 were fatally wounded, as well as a 9-month-old infant. Kushona abantu abathathu okubalwa kubo nosana obeluneinyanga ezisishagalolunye luzelwe esigamekweni sokudubula esenzeke eAthlone eKapa. Ngifike elingekuthi ngifuna kuba ngifakazi namuhla sibuyele kuzotshengisa ukuthi siyayifuna le ligi. Ayithileka phela ukubona masandawana ayethatha lapha bhakaniya. Abalandeli be-Orlando Pirates kanye nabe-Mamelodi Sundowns abazokwethamela umdlalo lamaqembu weligi namuhla bagcwele okukhulu ukuzethemba ukuthi umdlalo wanamuhla uzofinyelela eqophelweni eliphezulu njengoba womabili amaqembu esembangweni weligi. Asikubingelele mbukeliso kwamukele indabeni zakusihla igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali ihlaba ngaleli mhlophe qwa. Batheleke esikhumulweni seindiza iOR Tambo eGoli namhlanje besilisa abane kwabayishumi nesishagalolunye bakuleli okusolwa ukuthi bahehwa ukuya kwelaseRussia ngoNtulikazi wangonyaka odlule ngezethembiso zokuthi bazoqeqeshelwa ukuba ngabaqaphi kodwa bayithola sebeyingxenye yempi yase-Ukraine. Bathelekile namhlanje ntambama esikhumulweni sezindiza eOR Tambo besilisa abane kulabo abayingxenye yabayishumi nesishagalolunye abagcine sebezithola bevaleleke kwelase-Ukraine ngemuva kokuthenjiswa ithuba lokuyoqeqeshwa njengabaqaphi. Ngemuva kwezinyanga eziyisithupha labalisa beseRussia, imindeni bilokhu inxusa umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukuthi angenelele. Kanti wayinxusa lakulele ePortugal uDokotela Kingsley Makhubela uthe kufanele kuphenywe ukuthi laba bahamba ngokuthanda kwabo noma bahehwa ngendlela engelona iqiniso. These South Africans, were they genuinely led or they knew what they were doing? Now that they are back home, they need to be debriefed. And I think the details will come back. I find it very difficult to understand, Unati, that the Russians would have kept them for so long against their will. It doesn't appear that they were led only to find out they were willing participants in these issues. If they were led under false pretext, I still have a challenge. There's no one who's allowed in the country to go and get a military training abroad. Uphinde wathi yize ngenalo ulwazi ngesivumelwano ezenziwe yilabesilisa bakuleli nabaseRussia kodwa bungaba khona ubufakazi bokuthi bakhokhelwa kuqala yini njengengxenye yesivumelwano. Upon arrival in Russia, the money will be deposited, and upon completion of their mission, they will then get the rest of the money back to them. Now, I don't know if this is the case with respect to South African nationalities. It needs to be interrogated now that they are back in the country. Umakhubela uthi kumele kuphenywe kabanzi ukuthi baya kwelaseRussia ngokuthanda kwabo noma bahehwa ngamathuba emisebenzi. Iphini lomkhuzo wamaphoyisa kuzolonke elisamisiwe uLieutenant General Shadrack Sibiya utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi ukuhlakazwa kwe-PKTT akuzange kufinyelele kuye kanye noJenene Fani Masemula njengodaba ababengalwazi. Umyalelo wesinqumo sikaNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu sokuhlakazwa kwe-PKTT ngoZibandlela ku-2024 akufikanga njengento entsha kuye kanye nomkhuzo wamaphoyisa uJenene Fani Masemola. Ubufakazi bukaSibiya buyaphambana nokwasho Masemola mhla evela phambi kwale khomishana.
So the National Commissioner testified that the minister's directive to disestablish the PKTT came as a complete surprise to him. However, I wish to draw the Commissioner's attention to a meeting held on the 1st of November 2024 at the SAPS Academy in Tshwane, which concerned human resource management matters and the organizational structure of the South African Police Service. This meeting was attended by the Minister Mqunu, the two deputy ministers, the National Commissioner, the deputy commissioners, including myself, and other attendees. Ukugcizelela phambi kwekhomishana ukuthi uhlelo lonke ngesimo sodaba lwe-PKTT balusebenza bonke ndawonye noJenene Masemola usebeke kanje uSibiya. So which means that plan that I signed, we were working together with the National Commissioner. We were in this thing together that I signed and sent. Odabeni lokushaqwa kwamadokodo ayi-121 alandwa KwaZulu-Natal ethuthelwa komkhulu lamaphoyisa ePitoli, uSibiya uziqhelanisile nalokho. I never gave any instructions to anyone to go fetch the dockets from KZ and bring them to Gauteng. Lieutenant General Shadrack Sibiya kulindele ukuthi aqhubeke nokwethula ubufakazi bakhe kusasa. Amalungu amaqembu ehlukene ePhalamende abhunge ngenkulumo kaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa ayethulele isizwe ngeledlule njengoba namhlanje bekuwusuku lwesibili lwenkulumo mpikiswano. Kulindeleke ukuthi ke uMengameli azoyiphendulela ePhalamende kusasa. Order. Ilungu le-EFF ePhalamende uNontando Noluntshungu ukhwele wadilika kuMengameli wezwe emsola ngokwehluleka ukufeza izethembiso zakhe zokudala amathuba omsebenzi. Under your presidency, the economy has not achieved sustained growth above 3% in any single year. Yours is a continuation of the wasted 9 years under President Zuma. You are not different to him, and you might in fact be worse. Namanye amaqembu ezombusazwe ahlukene asineyadedelana izwakalisa imibono yawo. The president has correctly placed growth and jobs at the center of the national agenda, but no country can grow without an education system that works. It is massive, it is complicated, however, it houses one of our most precious assets, our children. Mr. President, you are saying we still need to have hope that we shall have shelter for all. No, Mr. President. There's a decline in terms of delivery rate of RDP houses and failure to eradicate mud houses across the country. Village in Limpopo. That was a living example. In the face of adversity, on behalf of Al Jamaa, I rise today to welcome and acknowledge the President's State of the Nation address. We commend the President for clearly identifying the many complex challenges facing our beloved country and for courageously presenting solutions and a vision for a South Africa in transition. Kulindeleke ukuthi uMengameli wezwe aziphendulele kule nkulumo mpikiswano kusasa. Kushone abantu abathathu okufaka phakathi nosana olunenyanga ezisishagalolunye esigamekweni sokudubula esenzeke eAthlone eCape Flats. Ngokombiko wokuqala wamaphoyisa uveza ukuthi abesilisa abathathu abangaziwa bavulele ngezulu lezandla ngaphambi kokuba babaleke. Kushona abesifazana ababili kanye nosana obelunezinyanga eziyisishagalolunye kwathi abesilisa ababili basala belimele. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uthi imbangela yesigameko ayikaziwa kodwa amaphoyisa asemzamweni wokuthungatha abasolwa. 3 unknown suspects entered a residence at Sunbird Court in Athlone. They opened fire at the occupants. In the process, 2 females aged 25 and 36 were fatally wounded, as well as a 9-month-old infant. 2 other men were also injured in the incident, and they were hospitalized. Detectives from the Serious and Violent Crimes Unit are pursuing all leads.
in a bid to bring the perpetrators to book. We ask any person with information to contact Crime Stop. Okhulumela inhlangano ebhekele ukuphepha komphakathi uthi ziyaqhubeka izigameko ezifuzele ezikule ndawo nokwenza ukuthi amalungu omphakathi alale obenyoni ngenxa yokwesaba. Let us work hand in hand. Let us claim back our areas because people know who they are. People know who the drug dealers are. People know who the shooters are. And we need to stand up and then report these things and keep those accountable. So in other words, if we say to SAPS, listen, we've got a problem house there, this is happening there, we need you to act on it. Okwamanje akekho sabushiwe. Senyukele kwaba isithupha isibalo sabasolwa bamataniswa necala lokubulawa komshayeli wemoto ekhokhelwa ngebanga esilihambile uIsaac Satlatho wabulawa ngesonto eledlule ePitoli. Abasolwa abathathu bavele kafushane enkantolo yemantshi yasePitoli namhlanje. Abasolwa abathathu bakamumva abavele enkantolo ngaleli cala babhekene nezinsolo zecala lokubulala nokubamba inkunzi ngenhloso yokulimaza. Acting accused number 4 and number 5, Mr. Mabutla and Ms. Nwamari. We handed in Mr. Mabutla on Monday, and subsequent to that, Ms. Nwamari was also arrested on Monday. So they appeared today, and the matter is provisionally postponed to Monday, next week Monday, for bail investigation. Lokuthi umsolwa oyedwa kwaba isithupha uzobhekana necala elilodwa kuthi abanye abahlanu babhekane nohlu olufanayo lwamacala. 3 accused persons appeared. However, 2 of the accused number 4 and accused number 5. Accused number 5 is the girlfriend of accused number 4. They are both facing a charge of premeditated murder. Bonke abasolwa abagcinwe esitokisini kuze kube babuyela enkantolo. Matter then remanded in respect of all 3 of you until the 23rd of February this year in this court 16 for appearance with your co-accused, and it's also for accused number 6, legal representative. Icala kulindele ukuthi liphindele enkantolo ngomsombuluko. Mbukeli sisathi ku8 kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi Njengamanje ke asisafuni izinsolo lezi abakhuluma ngazo ukuthi kuyasolakala. Sifuna evidence. Alikacaci ikusasa labafundi abangaphezulu kwekhulu besikole saseMsinga emva kweinsolo zokuthi bakopela ngesikhathi seyivivinyozi ngamatikuletsheni ngonyaka owedlule. Sikubingelele siphinde sikwamukele asikukhumbuzeke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Amalungu amabili eEFF kanye noXolani Khumalo weAction SA banikezwe amahora 12 okuba bamukele ikhundla abanikezwe zona zokuba babe ngamakhansela asekuruleni. EFF izwakalise ukungagculiseki emva ukuba amakhansela amabili esuswe ekhundleni njengamalungu ekomiti lesigungu semeya eGruleni. uBridget Thus ususwe kwesobhekele imisebenzi kahulumeni kanti uHupelholo yena ususwe kosokuba ngobhekele zokuhlaliswa kwabantu. The aloof mayor who then says that, this is government is outside of some level of discussion is extremely false because the establishment of government in itself would require engagements. I-Action SA iqhelanisile nokuqokelwa esikhundleni kwelungu layo uXolani Khumalo ezobifolosa ngaye kwesobumeya kulomkhandlu ngokhetho lizayo lo uhulumeni bendawo. The mayor of Ekurhuleni to take such a decision without consulting us. We're a political party with structures, and coalitions are negotiated at the national level. For anybody to take a decision, unilateral decision on our behalf, and you come out with a statement, is totally disrespectful. Kusenjalo imeya uqhakaza uchaze ngesinqumo sokwenza inguquko zakamuva. These are not political decisions. We must service our people. Ekurhuleni used to be number 1, and we must get it to the number 1. Unfortunately, we've been here, we've seen it.
at a particular point were not here. Certain things happen. And those who do not understand how government is not, it should not be about negotiation. Uqhakaza ugcizelelenge lokuthi isinqumo sokwenza inguquko kuhloswe ngaso ukuqinisekisa ukuthi uhlelo lokuhlinzeka ngedingonqangi luhamba ngendlela efanele emkhandlwini. Alikacaci ikusasa labafundi abangaphezulu kwekhulu besikole saseMsinga emva kweinsolo zokuthi bakopela ngesikhathi seyivivinyo zikamatikuletsheni ngonyaka owedlule. Isikhathi bekumele kube isenjabulo kumatikuletsheni wango-2025 wasezwelinjani Secondary School limbozwe yife limnyama ngenxa yezinsolo zokukopela ezifundweni ezintathu. Umnyango wezemfundo ugodle imiphumela yawo kusalindwe uphenyo. Basinikeza amaphephethu bathi bazosibonisa into ekuthiwa sikopelile. Sanikezwa kwathiwa sikopele iprocess kune-process esifundiswe uthisha kusuka kuqala unyaka. Kwaze kwayophela unyaka uthisha sifundisa iprocess engayishintsha. Leyo process ithi iyafana, iprocess ade sibhala kusuka kuqala unyaka kuyophela unyaka. Isigungu sabazali esiphethe isikole sithi asanelisekile ngendlela oluphethwe ngayo lolu daba. Ingane sizingaphakathi ngendlela ezatrithwa ngazo zahlukunyezwa ngendlela zonke. Okokuqala ingane zasashizwa zibizwa ngokuthi ziyidomu. Umndeni omfundi oshone ngaphambi kokuhlolwa uthi lezi zinsolo zibavusela amanxeba ngomntwana wabo. Abazali bathi bafuna ubufakazi obuphathekayo. Injengamanje ke asisafuni izinsolo lezi abakhuluma ngazo ukuthi kuyasolakala. Sifuna evidence yokuthi izingane zikopelile. Umnyango wezemfundo eyisisekelo uthi kumele kulandelwe izinqubo zomthetho ezifanele waqinisekisa ukuthi imiphumela yophenyo izokhishwa uma uphenyo seliqediwe. Nginonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMsinga. Umorowadi Cholota owayengumabhalane wawayengundunankulu eFree State uAce Magashule akaphumelelanga emzamweni yakhe ukuthi angashushiswa ecaleni lenkohlakalo yethenda leyigide ngama255 zamarandi. Ijaji lihlonze ukuthi isicelo sombuso sokuthi kubuyiswe uCholota kuleli azange sibalule ukuthi wayengumuntu obalekela ukuboshwa. The remaining grounds of Ms. Cholota's special plea are dismissed. 2. This court has jurisdiction to try Ms. Cholota on the charges she is facing. Umbuso uthi lesi sinqumo sikufakazela konke owakusho uqinisekisa ukuthi awuzange usenge imithi yokuyiphatha imandla zaseMelika ngesikhathi ufuna ukuthi kubuyiswe uCholota eNingizimu Afrika. Judge brought forward the issue of this forensic report that is independently pointing to some payments that would have been made, requests that would have been made, and interpreting that to be some form of kickbacks. But he was very cautious to say, yes, the trial court will ventilate that issue, but this assertion that we lied in that regard cannot be substantiated. Isinqumo senkantolo simmangazile ummeli kaCholota. We surprised, and our client is as equally surprised by the outcome or a sudden change in as far as the court is concerned. Kuzoqhutshekwa necala elibhekene nabasolwa bonke mhla zimbili kuNdasa enkantolo ephakeme yaseFree State. Ummangalelwa wesibili ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uBongani Ntanzi uyichithile insolo ezithi uyamazi uKelly Khumalo ngokusho kwabaphenyi becala. If you know Ms. Kelly Khumalo at any stage of your life personally, have you ever overheard a telephone communication between any person and Ms. Kelly Khumalo hatching a plot to kill the deceased? Uphinde waziphika izinsolo ezithi waziwa njengenkabi. Were you a hired assassin before you were arrested? Were you an inkabi before you were arrested? My language yami mawungibiza ngalegama sokuyangithuka kahle kahle. Ngizange ngibekala. Ngisho baba zange ngitshente nginkabi. Ekhaya ungibiza ngomfana manje ngomfana. Icala liyaqhubeka kusasa.
Mbukeli kusele nje imizuzwana embalwa ukuthi iOrlando Pirates igadulisane neMamelodi Sundowns koweBetway Premiership enkundleni iFNB. Intatheli ke yezemidlalo SABC uSifiso Ramala ukhulumisane nabalandeli bamaqembu ngaphambi kwalomdlalo ozoqala uma kugamanxa leli hora. La FNB Stadium ngaphambi komdlalo obaleke kakhulu mabawubiza bathi top of the log clash between log leaders Orlando Pirates the Mamelodi Sundowns le sendaweni yesibili. Abalandeli basebafikile bamaqembu amabili banethemba ukuthi ama team abazoperforma kahle. Ithi sibabize sizwe ukuthi bawubona kanjani umdlalo. Buti ufike early stadium at least 3 hours before the game ubona kanjani umdlalo. Ngifike elingekuthi ngifuna kuba ngifakazi namuhla sibuyele kuzotshengisa ukuthi siyayifuna le league namuhla siya rehearsa 28 siyagciba konke kuyehla namhla ngifuna ukulibona ibhokisi leSundowns lehla ngifuna kuba ufakazi itleka phela or itleka bona masandawana abethatha lapha bhakaneya today vela inyane phela 3-0 yeah so awara ubona momentum urutsa from a curve kasatari. So now we continue bamnat. But what do you have to say about the 6-point gap on top? Pirates they've got a 6-point advantage over Mamelodi Sundowns. No, it's not 6 points. It's a 6-pointer today. Today is a 6-pointer. So we take 3 today, and then the next game we take another 3. We are done. So we are bamnat. Yeah, we are was when we predict the score. Score, klinkt 3 nilanger. Thank you. Sazi ukuthi yozala Nkomoni Mbukeli sesiyobona khona umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu noThini Ntshiza. Nginibingile babukele emakhaya ngiphinde nginamukele ke isimo sezulu sanamhlanje kwesihlwa ke sibethime kanjani soqaphela nje mbukeli sakhona ke nje amathuba imvula msana nawo ke nje umoya kakhulukazi empela mawubheke nje khona ke esifundazweni iEastern Cape wena kanjalo nje esifundazweni iNorthern Cape nakhona ke nje kwelikamthaniya kanti futhi nako sasingaphinde swalindele nje lamathuba imvula khona ke nje esifundazweni iKwaZulu Natal kana kanjalo nje esifundazweni eMpumalanga kanti kusixwayiso sethu ke sakusihle siphuma lapha no South African Weather Service sime kanje soqaphela ke nje mbukeli ke nje ukuduma obunobungozi sanje nje buqiniseke nje khona ke esifundazweni iNorthern Cape wena kanjalo nje esifundazweni iEastern Cape kanti futhi nakusasa sisixwayiso sesami kanje zokulindela kanje lokuduma ke obunobungozi sanje buqiniseke nje khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal kepha futhi usakhona ke nalo amoya ke ongadala wona ke nje umlilo khona ke nje esifundazweni iNorthern Cape kanti ke amazenga ukushisa aphansi kwesihlwa kakhulukazi ke nje ngempela mawubheke nje khona ke eKapa lodumo ngasho nje ukuthi lime nje ku17 khahlele singubo ke nje izulu kakhulukazi empela mawubheke nje khona ke nje eAppington ngawo nje u20 kanti mawubheke nje khona ke Soweto eGoli kwaNdunga zadoma lime nje ku16 eMusina singawulindela nje u17 mawubheke nje khona ke eMnambithi lime nje ku16 kanti ke eMgongondlovu ngasho nje ukuthi liyashisa ngawo nje u7 kuye njalo nje eThekwini liyashisa ke nje ngawo nje u20 kanti ke eGqeberha singawulindela nje u19 kanti kusasa mawubheke nje eKapa lodumo ngasho nje ukuthi lipholile nje ngawo u26 kanti mawubheke nje khona ke eAppington ngasho nje ukuthi libalele ke nje izulu ngawo nje u36 mawubheke nje khona ke eGoli lisabalele nje ngawo u29 lishise njalo ke nakhona koMusina ngawo nje u35 mawubheke nje eMelo ngasho nje ukuthi liyashisa ngawo nje u27 mawubheke nje khona ke eMnambithi limi nje ku34 kanti mawubheke nje khona ke Richards Bay kompangeni ngawulindela nje u35 kanti ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singawulindela nje u31 kanti ke eGqeberha limi nje ku27 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa bazobe bekhona ke oza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.